singakanani yobekeze Sitazami singakanani yobegezela Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo elimaziyo okanifikele nezindaba enisuke nizazi neningazazi nenithi noma nizazi kodwa ningazinaki. Namhlanje sokhuluma ngendaba enkulu, indaba yedliso. Ayikho into ebaluleke njengokuthi uyinake idliso, ngoba idliso ulibona ngalezi indaba eziningi ezenzeka uma usuke wena usunedliso. Kungenzeka kube isithandwa sakho mhlambe sikudlisile ngoba siphethe ukukuthanda kakhulu, sifuna ukuthi konzohlala kusona. Ngesikhathi sesidlisile bese kuthi ngale lo muthi lowo usungaphakathi kusona, bese uphenduka inkinga yokube sengathi wena mhlasimbe ungumuntu one-TB, ngoba lo muthi lo uphenduka ngaphakathi ube isilonda. Mhlambe ngisho komaphashini kanjalo ugcina unenkinga yokuthi mhlambe uyakhwehlela kuthiwe mhlambe une-TB, ungenayo i-TB. Ngoba yini? Yilo muthi lo owadliswa kukuhle kuthiwa kwakhiwa uthando. Yebo kubalekile kona phela mawumthanda umuntu wakho ungamdlisa, kodwa ubasobha ukuthi ngalesikhathi usumdlisile iningi into eyenzakalayo kuyena. Ngoba kuyenzeka omunye umuntu uthola ukuthi useyagula nje, unezifo eziningi ngaphakathi azizwa, abe nezinto eziningi nje azizwayo ezobhlungu nje esifubeni kubhlungu zonke indawo la ngaphakathi. Kanti kwenzani le yansila yalo wamuthi? Ngoba la ifike yanamathela khona, noma ngabe inamathele ephila ngafani namathele khona. Angithi nje mhlamba inamathele esibindini, inamathele esibindini, ifika lapho ihlale khona ithula ukuthi into inamathele. Ngesikhathi inamathele lapho ifika yakhe isilonda. Ingakho kubalekile ukuthi kufanele ukuthi uye kophalaza, ngoba kumele iphume leyanto. Futhi okwenza futhi sithi kufanele iphume egcineni, ugcine uthole nento yangaphezulu ezokwenza ukuthi kuthambe, ukuthi ngesikhathi leyanto ixebuka lapha esilondeni isuke isisilonjana lento ngesikhathi inamathele, ngoba iyakhela la ifika kade ihleli khona. Ngesikhathi iyakhele kumele ngesikhathi sisuswa isuke qede bese uya wena uthole ezinye izinto ezizothambisa ukuze kuyophola lela bala lesilonda, ngoba lesa silonda isona lese sizokwenza izifo eziningi kuwena ngaphakathi esidinga ukuthi wena ugcine usuwumuntu ogqiqa oyibhedlela yonke indawo. Kanti thina siyakwazi ukuthi sikusize ngokuthi sikwenzele nje umuthi wedliso ukwazi ukukhipha idliso, ngoba leli idliso lezi wena ungalibheka ngokuthi udliswe umuntu wakho. Cha, kuyenzeka kube kwesinye isikhathi uthulele nje ebusuku uphuphe sengathi uyadla unikwa umuntu ukudla. Lokho kudla kusuke ngeve kuwukudla, kusuke kuyisilwane lesesukuyifaka umuthi. Lo muthi lo ovele uyokulimaza ngaphakathi izinto eziningi. Mhlambe kwesinye isikhathi uzizwe lo muntu wayekufaka intando, usuzizwa unothando lokumthanda ngohlobo lesimanga, awazi wena wakufaka intando, usuyamthanda ngisho usahamba usaya esitolo sengathi ungasukuma uhambe naye, engathi noma ngabe ethi uyaphi nje usathi ngeshwinja asakwazi ukuthi ukhuluma nabangani, ngoba nawe ula ufuna ukuthi ube la iduze, ngoba akusavumi ukuthi uhlukane naye ngoba wakudlisa phela. Ngalesi sikhathi naye edlisile ethi wakha lentando, iyona into kufanele sibheke le mase siza umuntu sesimthanda kakhulu, ngoba kuyenzeka umuntu umthande kakhulu kanti ikhona into aseyenzile. Kona ngisho kanjalo ukuthi abantu bathandana ngokukhonto enziwe, bakhona abantu abathandana nje kungeve ukuthi khonto enziwe, kodwa sengisho ukuthi kumele ubheke uzwane nokuthi umuntu makukhonto esolayo empilweni yakhe yenzakala kodwa ongayijwayele, ukuthi uhambe uye kumuntu ozokusiza akwazi ukuthi mhlambe cha akuphalazise uthi cha nje ngikunezinto engazizwa kahle, makhosi ngicela ukuthi nje ungiphalazise, ngoba izinto engazizwa kahle uyazi ukuthi nginomuntu wami engizwana naye, kodwa indlela sengimthanda ngayo akusayona le engangimthanda ngayo, sengizwe ngathi sengimthanda ngenye indlela, ukuze uphalazise qede bese iphume leyo nto okuyisona ukuthi yona, ngoba mhlawumbe ngempela iyona. Ngesikhathi iphuma uzozwa futhi umehluko kuwena omkhulu, uzozwa omkhulu umehluko ukuthi hawu kwangabe ngempela lo muntu engathi wayengidlisile, ngoba sengiyeza ukuthi ayikhona akusafani njengoba bekade ngizwa lezi bengizizwa. Ikhadi lakho bese lihlala kuwena, inamba yakho yokukhipha imali ebank bese yaziwa yena,
Abikho omunye umuntu ekhaya othola ukuthi uyazi ngaphandle kokuba uyena kuphela owazi yonke into. Yini eyenza wena umazise zonke izinto noma ukuthemba ngaphezulu kwabantu bakini? Lo muntu owazi kahle ukuthi ngelinye ilanga ngakushiya ahambe. Kodwa wena usumthembe uyena osazi zonke imfihlo zakho. La ekhaya khona ngisho yedwa wazi imfihlo yakho. Uyazi ukuthi ibaluleke kabi indaba ukuthi imali wazisa abantu basekhaya, hayi ukuthi imali uyazisa abantu bangaphandle. Khumbula nje ufica ukufa izinto zakho zaziwa yilowa muntu. Okusho ukuthi uyena kuphela ozogijimela into zakho ngoba uyena onolwazi ngoba yini wayedlisile wamthanda kwaze kweqa wathatha wena amakhadi wamnika umuntu wamnika wena pin yasebhenki yonke into emfihlo yakho wayitshela yena. Ngesikhathi wena utshela yena uyayibhala phansi lento uyazi nje mntwana ethiwa wena ushonile ngelinye ilanga yena oyogijima qala bayathi befika bomndeni bekade besahambe befuna lezi zinto kanzaziwa wena vele wamnika kudala usenze yonke into walungisa waqeda zonke imali sezibuyele kuyena ngoba phela wazi yonke into ngawo. Sengisho ukuthi qaphelani izinto enizenzayo ningabe nokwenza ezinye izinto nizenziswe uthando ledliso. Uyayizwa lo ngoba kukhona ukuthi into uyenza nje ngothando ledliso akuve kusekuthando la ngempela. Uyaluzwa na uthando la ngempela ukuthi umuntu uyamthanda ngendlela omthanda ngayo. Kodwa ufuna ubone ukuthi usufisa yonke into yakho ukumnika yona ukuthi akusahambi kodwa ikhona into esirong ekhona kulezi zinto lezi sezenzakala empilweni yakho. Pho ngingenza kanjani ukuthi ngiyikhiphe lento esingenzisa yonke lento? Ake uhambe uye kumuntu ozokusiza ayokhipha leli dliso walifaka. Ukuze usulukhishwe leli dliso uhambe landa amakhadi akho uyoshintsha iphini yakho uyibuyisele kwemndenini wakho noma uyehlale wena wedwa wazi bayazi umndeni wakho ukuthi bayohamba makunenkinga bayobheka lapho bafuna bayithole zonke into zakho ngoba akekho umuntu oyifihlile. Uyacela uGogo Mseleku ukuthi nilalele yonke into asuke ikhuluma yonke noma ngabe kuwena isuke ingakenzeki. Kodwa isuke nakwabanye yenzeka nakwamunye futhi sazokwenzeka nakuwena othi ayenzeki kuwena ingenzeka nakuwena ngelinye ilanga ngoba lezi zinto mazenzeka usungayiboni ubona ngoba sekwenzekile ukuthi awu uyazi ngayikhumbula le nto engangayilalela kulona hlelo lukaGogo Mseleku ukuthi ezinye izinto kuzenziswe kanti udlisiwe wena wenza uthi wenza ngothando wathi uyaluzwa lothando sengaphezulu kwamandla musu uvumela uthando lube ngaphezulu kwamandla. Akube uthando nje lakho onormal kahle wazi ukuthi wenza into nje uyenza ngoba hayi bese ngathi uyenza kunento ekuphushayo noma ekududulayo efuna ukuthi uyenze into ngekhala ngoba ufuna ucabange kahle njengoba sengenza kanjena ikhona into wrong engenzisa lento. Ngokuthi ke asithanda ukuthi nigcina nihamba nithithiziswa ngabantu besimame abanifaka izinto bengasafuni ukuthi nihlukane nabo befuna ukuthi kube yibona abazongirula noma baniphathe. Ingakho sikhipha lezi ziyalo sithi cha ake sibayala abantu benkosi bazi ukuthi kunezinto ezine kanje ekuye kufanele ukuthi uzibheke futhi uzibhekisise ngoba uma ungazibhekisisi uzolimala ngempela. Ngoba yonke into yakho iyophelela lapha wena ungaboni ukuthi udlisiwe. Iphinde niqaphele bazalwane ukuthi ezinye izinto ngempela uma silalela ukuthi sizigcine ngaphakathi sihlale sizazi ukuze sizigweme mase zisathini. uGogo Mseleku ohlelweni benithulela lona namhlanje ledliso uthi uyabonga kakhulu ukuthi nilalele. Ngibonga kakhulu nje kakhulu ukuthi nilalele lolu hlelo. Ngiyathanda kakhulu ukuthi nginiqwashise ngalo. Futhi ke njengoba senginiqwashisile ngicela ukuthi kube into ezedlala kunina ongezwanga umngani wakho umxoxele cha kunehlelo kaGogo Mseleku kunesihloko esikhuluma ngedliso. Ngiyacela mngani wami uke usilalele ngoba kunento mngani wami engiyisolayo kuwena esengathi ungakulalela lona hlelo kaGogo Mseleku uzozwa nawe uma ukuthi kuyahambisana nawe ukuthi wenze njani bese uyabona nje yini into ongasuyenza ngoba mangikubheka ungathi khona into esengiyisola kuwena mngani wami. Uyabonga kakhulu uGogo Mseleku ukuthi nimlalele. Uyacela ukuthi nimfollowe ni-like ni-comment. Ngiyabonga kakhulu ukungilalela. Makhosi amakhulu. Singakanani ngobekezi ngomisitha zami singakanani